Yeah, sanibonani niyaphila eSouth Africa. Kwasho uJoe udla. Athi yaphela iKaizer Chiefs yabantu madoda. Hard luck makhosi amahle. Hard luck makhosi amahle. Hard luck makhosi amahle. Sorry ngakho konke okwenzekile namhlanje. Kodwa ke njengoba nami ngiyiKaizer nje. Sikhala sonke makhosi amahle. Kodwa ke fanele sithi sikhala at the same time sibe selivuma bafethu iqiniso lokuthi i-team yethu seside isikhathi kungahambi kahle kuyo. Ake ngilithathe nje le minute ngikusho ukuthi i-team yethu akuhambi kahle ngempela, asijabulile ngendlela i-team yethu esebenza ngakhona. Mina njengomfoka Mkhonza engize ngikucabanga manje okungaba i-solution ngendlela engibuka ngayo mina ukuthi iKaizer Chiefs engathi ingake irentiswe manje, engathi ingake inikezwe abanye abangcono abangayirana, because mina ngibelieve ukuthi i-problem iku-management yeKaizer Chiefs. That's my belief. And angiqali namhlanje ukuyibuka ngaleyo ndlela i-consistent ngendlela engicabanga ngayo nengibuka ngayo iKaizer Chiefs. Mina nje kudala ngagcina ukubonakala ngisho e-stadium. Yabo nje la ngakithi la nqwaba namhlanje abahambile aba e-stadium bayobuka iKaizer Chiefs. Hayi mina ngisakhona. Ngoba even iwinile iKaizer Chiefs, I'm not happy. Yabona nje ngifana naye uJunior Khanye ngeKaizer Chiefs. Ngisho nje ngithi imbono eminingi anayo uJunior Khanye ngeKaizer Chiefs imbono nama-sentiments engiwasherayo nami ngeKaizer Chiefs. Kodwa uku-add kuloko ngathi nje iKaizer Chiefs njengamanje ngendlela mina engiyibona ngayo idinga i-management e-capable. Ngicabanga ukuthi i-problem iku-management, indlela erana ngayo le team. That's my opinion. So mangabe kungaba nabanye abangayithatha le team bayirane le team, iKaizer Chiefs ingaranwa ifamily, ingaranwa abakwamtawuni, but kube nendlela abazo benefita ngayo abakwamtawuni as iranwa nabanye abantu, hayi ukuthi iranwe yibo. Iloko engikucabanga ngazo nibuka kanjani. Ngithi ake ngikufake naloko la, but angikho la. Inhloso yokwenza le video ngizokhuluma ngempi engafuni ukuphela phakathi kuka General Mkhwanazi no Kelvin Mathibeli we-ANC lo okuthi inkantolo izolo ithe akahoxise konke akukhulumile ngoMkhwanazi. Isaqhubeka ngoba namhlanje sithola i-statement esithi uKelvin uthi never, uthi akukho azokuhoxisa ngoMkhwanazi, akukho nje azokudelete kuma-post wakhe. Kunalokho uyadlulisa icala noma uyayidlulisa i-case uyisa phambili kwenye inkantolo. Ukholelwa ukuthi yona izofike mhlawumbe ikhuluma okungcono kunalokho okukhulunywe eDurban High Court. Udlulisile ke namhlanje uKelvin Mathibeli udaba, uthi ngeke aze akuhoxise konke akusho ngoMkhwanazi, akahoxise nix, kunaloko luya phambili. Yingakho ngithi lempi ayifuni ukuphela kulamadoda amabili. Asazi kuyozala Nkomoni, siyazi ukuthi insizwa lena ekaMathibeli insizwa ekholelwa kakhulu emalini yayo, insizwa ekholelwa kakhulu ekutheni inawo amandla ukuthi ingayilwa lempi ize iphumelele ngemali yayo. Njengoba nje isondeza abameli yavele yathi no, angeke ngize ngigive up, ngiqhubela phambili, angeke azavuma ukukhothama uMkhwanazi yena, because isho njalo lento. Yayibona. So ke injalo ke bafethu, ake siphawuleni ngaloko, nithini nina ngaloko.
ukuthi izolo inkantolo yaseDurban ifike yathi akahoxise yonke into, adelete yonke into, aye nakuma-channel ayohoxisa zonke iy'tatimenti azisho ukuthi yena no ngeke akwenze konke lokhu, kodwa kunalokho uya kwenye inkantolo. Uthini ngalokho? Ake siphawule ngalokho. Mfoka Mkhonza lo, ngiyacela niqhubeke nisubscribe, nishare, nikommente, bese sisho nje sivala sisithi congratulations Orlando Pirates for winning today's game. Mina njengomfoka Mkhonza sengingakusho nje igcwala umlomo ngithi i-league Betway Premiership 2025-2026 is going to Orlando Pirates. Mbono wami lo ngokwendlela esengiyibuka ngayo. Kumele siyivume induku makhosi amahle. Kubuhlungu kunjalo kodwa asigwinye. Akuphoqe ukuthi silokho njani sibe siloko si-favor into engekho ethimini yethu case. Ake nje sisho nje sikhuluma iqiniso sithi sifavor ibhola manje. Ibhola njengamanje liku-Pirates, thanda ungathandi. Yilokho engakusho. Ngiyabonga. Niqhubeke nisubscribe and share abafethu. Mfoka Mkhonza lo, thank you so much.